uphila amakhwapha uzokwazi uku-identify iphunga ukuthi liphuma. Amen bazalwane. Uma uzovela ungene kule nkonzweni uhlale phansi. Ayibonge Nkosi. Vele ungene uhlale phansi uyayazi inkinga yakho wena. Ukuthi nje isikhathi sikushayile wangabe usadlule emanzini. Ayibonge Nkosi. Futhi usanaka udobe isikhathi ungasithola kahle nawe uyoshaya pastor sesekhaya vele uphunga ngejubane ugogo uthi hayi vele ngale ngezini. Ayibonge Nkosi. Angizongcozwe ngilele ingubo zami ziclean angivele ngiphuthume enkonzweni ngizogcoba sena khona phezulu kwensini sikuhlala phansi. Uma bakhona iphunga ongalizwaza ukucabanga ukuthi nathi uma sekukhona iphunga elingemnandi kahle olizwayo uzothina ngakho ucabanga kule iphunga lakho uzoqala uphele nohlezi nawo nje ulokuthi umuntu kuyalingwa leli iququ uzubasole impela uzumbona lo muyelo lenkingi uthi